Siyayikhanda ke lento singayikhanda ngophondo noma siyikhande ngesigubhu. Into emnandi ke yona ihlangana nomsamo. But i-disadvantage yaso akusona isithwalo esisheshayo. Bese kuba khona lesi uma ungubaba noma ungumama usomabhizinisi sidinga umuntu kusukela ku-27 years kuya phansi, kodwa phela ungabe sofika lapha ko under 18 usuzoboshwa ke lapho ke. Mawusoboshwa ke ngisangeni ke lapho ngoba ke asifuni ke lapho. Ubheka umuntu onjani makuze uphakame lento ufike sikuhlambulule bese siya consulta nento yasemanzini bese siyagcaba iphile kuwe, ayikho into ohamba nayo ephathekayo mhlawumbe uthi uyokhuluma nesigubhu. No, into le ephila kuwe, ikhulume kuwe, ifike kuwe, ichaze ukuthi efanele wenzeni. Ake sithathe lethu basinibingelele emakhaya nakuphi la kufinyelela khona lo mbukiswano wobhanyabhanya onibingelelayo-ke umfoka Ndlovu. Namhlanje ngifuna sike sifundisane ngezithwalo ezahlukene, kodwa isithwalo engifuna ukukhuluma ngaso ilesi esiphakama ngokulala nabantwana abasebancane. Ngifuna ukuchaza ngaso kakhulu but ngizoke ngithi 1-2 mhlawumbe ngimibekele kwezinye then sibe sesiyakhuluma-ke. Iqiniso elingephikwe ukuthi siphila esikhathini esinzima la khona isimo somnotho siyinkinga ngendlela exakile. Abantu abaningi bayasebenza, abantu abaningi bayaphusha, kodwa ekusebenzeni nasekuphusheni kwabo bagcina iy'mpilo zabo zingayindawo just because kusuke bestakile noma kune-stagnant ababa naso. Balulekile-ke uma uphila uwumuntu userious, wazi ukuthi impilo mfowethu iyasukunyelwa. Wambona umuntu ehamba ngemoto, wambona umuntu ehlala emzini omuhle, wambona umuntu izinto zakhe zihamba kahle, izinto ayvetane zisenzakalele ngemlingo, suke sukumile lowo muntu. Umuntu ongayisukumeli impilo yakhe uyakhala ekugcineni azathi abanye abantu benza ukuthi wena uma ubona abanye abantu benza ukuthi awukwenzi ngani uma usuke userious ngempilo yakho. Lana ekuphakameni kunomuntu othi mina Baba Ndlovu nginebhizinisi, leli bhizinisi lihamba kancane, mhlambe ngumashonisa. Ekubeni kwami umashonisa ngisebenza njengeNdlovu, but mekufanele ngibe nama-results engiwaphathayo afana njengentuthane. Ngithi mina ikhona into ekufanele uyenze ngalokuthi ube usomabhizinisi, ngoba lento ukuthi ube usomabhizinisi kodwa izinto zakho ungayiphakamisile, one day uyophila ukhale kanti awuyenzanga into ebekufanele uyenze. Namhlanje-ke ngifuna ukukhuluma nomuntu othi mina ngingenzeka ngumashonisa, kungenzeka nginethaveni, kungenzeka ngiyalokhuzanini, ngiyadayisa izinto ezithile, but mangisebenza ungathi ngisebenzela ibhodwe, mangisebenza ungathi ngisebenzela izikweletu, mangisebenza ungathi ngisebenzela ukukhokha irent, ngiya-uberisha, ngiyazama ukwenza mhlawumbe ngidayisa imoto, ama-client, ama-commission, akucaci kahle, ngiyayidinga into yokuphakama. Lalela-ke, into engiyithanda ngalesithwalo sokuphakama ngokulala nabantu besifazane, simnandi ngento eyodwa, asibizi. Uyabona la ekhaya, mina-ke nalento yokuncengana uma kuthiwa sikhuluma ngento yokuphakamisa ngiyenzi ngoba ngiyayazi iquality yezinto. Ngeke ngithi mina umuntu othi yena akafuni ukukhokha uvumelekile ukuthi akasondele, kodwa uma ethi ngeke akhokhe ngizomnikeza ilist yezinto engiyidingayo, ahamba ayiqoqe, abese efika nje esigodlweni akhanyisela amakhosi. Makakhanyisela amakhosi-ke bese siyamenzela lento ahamba ayosebenza. Abuye angibonge mina
ngoba lo wamsebenzi ngiyawugaranta ukuthi ngeke ungabuyi uzobonga. Lesi-ke kodwa-ke sona asifuni nje ngisho ube nemali eningi. Ma ube no-10,000 noma uno-5,000 siyakwazi ukwenzela. Kodwa into ekufanele uyenze, akufanele kuphele inyanga ungalalanga nomuntu wesifazane ongaphansi kwa-27 years. Lesi sithwalo, angithi iy'thwalo zihlukene. Lesi iy'thwalo, khona isithwalo nje sisimple. Lesi sithwalo sesigubhu, la khona uphakamisa isigubhu ngokuthi uthenge inyama ebovu, uye nalo ethuneni mhlambe lo muntu okade rich mhlambe India noma iSulumane, ufike ulibeke bese uhlanganisa kuney'mpande eziwu-6 ey'hlanganiswayo. Ley'mpande lezi ufike uyibeke lapho uma usoyilanda ngakusasa esiney'ntuthane, ubeke imali emhlophe. Uma uyibeka imali emhlophe, uma usuyamcela ukuthi mama noma baba, ngiyakucela manje siyosebenza, uma uyabuya naso sikugeze mese sisimixa neminye futhi imithi engeke ngikwazi ukuyisho la. Othi uma usihlanganise nayo ube sowutshela lo ukuthi wena uyongwinisa amakhasino, wena uyoletha amakhastoma esitolo, wena uyokwenza u-1 no-2 no-3. Ukhuluma nayo le ndoda. Leso simnandi ngento eyodwa, siyakuphakamisa, but i-challenge yasila asikwazi ukulasta more than 10 years. Cause umuntu noma imuphi uma umthwebulile uhamba hambe abuyele kwelabo kubo. Leso-ke ngisho kuthiwa-ke mina uma usifuna leso, ngisho kuthiwa mina uphethe u-4,000 uphethe u-3,000 ngingakwenzela leyo nto. Into elula kakhulu leyo, ithatha nje 2 days isuke sesiyiqedile. Kodwa into eba i-disadvantage, ithonga lelo suke uhamba nalo liyakushiya ngoba usuke sowuthwebule umuntu ongayena wala ekhaya uzomsebenzisa. Kodwa-ke kukuwena ungakwazi ukushweleza phela uma uthole umuntu okwazi ukwenza kahle umsamo, ushweleze ethongweni uthi hey asengilande umuntu ongayena wala ekhaya. Kube khona esinye isithwalo esidip. Lesi-ke asifuni iy'ngane, lesi asifuni umuntu ojahile. Kodwa inkinga yaso ama-result akhona akasheshi kakhulu. Lesi engisishoyo ekade ngikubalela sona, kukancane ukuthi ngaphela 2 days ungazange ubone amandla aso. But masikhuluma ngalesi esesibili, lesi awusebenzisi inhlanhla ekungayona eyakho, usebenzisa inhlanhla ozalwe nayo. Sifika laphana siqale sikuphengule, sibheke ukuthi emathongweni akho akobaba nasemathongweni akho akomalume imaphi amathonga abavuma ukukunika umcebo. Mese siyabheka ukuthi iziphi izinto ongathi uma wenza ngazo uphanta ngazo ezingathi uma uyisebenzisa mese ziyafika. Mese siphakamisa sikhuluma nalabo, mese siyabatshela nangu umntwana wenu, nazi izinto enathi emeni imlethe emhlabeni namlethe iphethe. Siyayikhanda-ke le nto, singayikhanda ngophondo noma siyikhande ngesigubhu. Into emnandi-ke yona ihlangana nomsamo, but i-disadvantage yaso akusona isithwalo esisheshayo. Bese kuba khona lesi-ke, lesi uma ungubaba noma ungumama usomabhizinisi, sidinga umuntu kusukela ku-27 years kuya phansi. Kodwa phela ungabe sofika lapha ko-under 18 usuzoboshwa-ke lapho-ke. Uma usoboshwa-ke angisangeni-ke lapho ngoba-ke asifuni-ke lapho. Ubheka umuntu onjani makuze uphakame. Le nto ufike sikuhlambulule mese siyaconsulta nento yasemanzini, mese siyagcaba iphile kuwe. Ayikho into ohamba nayo ephathekayo mhlawumbe uthi uyokhuluma nesigubhu, no. Into le ephila kuwe, ikhulume kuwe, ifike kuwe, ichaze ukuthi efanele wenzeni. Le nto-ke ifidwa kanje. Uma uyifida kuba ne-ritual, kunento esokunika yona eyibhodlela. Le nto uzokuyifaka nje emanzini ogeza ngayo uma uzohamba uyohlangana nalo muntu. Uma uzohlangana nalo muntu, uma uwumuntu wesilisa kufanele kube umuntu osuka ku-27 years kuya phansi. Ma uwumuntu wesifazane ifuna kube umuntu osuka ku-27 nakhona kuya phansi. Ifuna engathithi ungamthola endaweni ebhizi. Ithanda lento izindawo ezibhizi
Kufanele kube umuntu wesifazane engathithi uyakhuthala ekutheni abe nabantu besilisa aba-more than one, noma uyakhuthala ekubeni nabantu. Okwesibili, kube umuntu othanda imali. Ayimfuni lento umuntu oyiphethe kahle, ongathandi izinto, ongathandi imali. Uyamthembisa imali, uma uthi wena unayo imali, siyokukhombisa indlela ozoyenza ngayo imali mese sekunikeza le nsebenzo. The more umthola umuntu wesifazane umupha le mali, is the more lento iphakama. Kodwa lento ayikho good kakhulu kumuntu ongasebenzi ngabantu. Lento iphakama kakhulu kumuntu is either uyadayisa, noma is either mhlambe is either udayisa imoto, noma mhlambe wenza network marketing, noma wenza lezi zinto lezi, kodwa kufanele udile nabantu. The more umuntu edila nabantu is the more iphakama. Mhlambe unesonto, mhlambe unethaveli, mhlambe unani. Mawuyisebenzisa lento, ama-results akhona in 3 months usuke sowabona ukuthi ayaphi. But uyabona mawuzothola umuntu othanda izinto, umuntu othanda iy'ndawo zobumnandi, umuntu obuyalala nabanye abantu, uyakwazi ukuthi lesi sithwalo makade ulala naye ukuthi ngeke ngikwazi ukuchaza, but kunento oyiphathayo oyisula ngayo uma usuqeda, noma makade ulele naye uma usuyisula ngayo, kube khona usiko olenzayo. Lento-ke umuntu ongathi mina usekhathele ukuhlupheka, umuntu ongathi usebenza kanzima, umuntu ongathi ekusebenzeni kanzima kwakhe akayiboni lento ukuthi uyiphakamela kanjani. Hey, ngiyakutshela mina, ngicela ungifolele kule namba. Lento ukuthi wena une-career, iy'nto zakho azikhambeli kahle, leyo nto singayilungisa. Lento ukuthi wena unebhizinisi unomphanto abancane singayilungisa. As long as uphila ngokudila nabantu, leyo nto izoba namandla kakhulu. uNkulunkulu akanibusise-ke. Ngiyatholakala endaweni yaseMaritzburg, ngiyatholakala endaweni yaseGoli eSoweto. Ngiyafoneleka kule namba oyibona lapha esikrinini. Asihlale phansi sikhulume, silungise le nkinga yakho ukuthi imali iza kancane kuwena. Silungise le nkinga yakho yokuthi wena mawuzama izinto asifuni ukukhambela kahle. Silungise le nto yakho yokusebenza kanzima kodwa ungaboni wenzani. uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu. Is there Black Life TV?